I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Siyabingelela Babu Dokotela Babu wesizwe bawujabule mfana muhle ngathi kedlo nomzulu amancekezi Babu Dokotela njengamanje wenza i-shooting ebuilding between Nedbank House buildings ese-19th floor dark rooms studio number 1 ilapho sisebenzela khona umgaqo wethu corner of Queen Street and Albert Street angivumele ukuphinda kuvezela ukuthi Babu Dokotela uma lapha endabuko uyinyanga akazathwasa endawo akazathwasa futhi angena umthandazo bangisonto abantu abasonto ababathandaza mina ngisonto indawo and then mhlazane futhi ngasonto awubona ukuthi ngishawe stroke ngoba phela laphana I'll be serving a foreign god. I'll be serving uNkulunkulu abantu ababelwa nobaba omkhulu esandlwana. I'll be serving those gods. Same God ofundisa abantu ukuthi amadoda afuna la lodwa. Same God ofundisa ingane ukuthi singabahlonipha abazali ukuthi sekuyalingwana. Same God abantu bakhona bafundisa ingane ukuthi singakhipha izisu sineminyaka u12. I'll never serve that God. Never. Angikwazi ukuserve uNkulunkulu kaIsrael. Israel enza lento ayenza ePalestine. There is no way. I never serve uNkulunkulu kaIsrael because iBhayibheli lisho ngokusobala nganangazazi lodwa eQuran ukuthi uthini wona. Kuthi lithi linoNkulunkulu abantu ababodwa. Safuna ngithola umuntu owazi iQuran ukuthi angitshele ukuthi does the Quran say something about God of Israel, Allah of Israel. I wish I could hear a Muslim. I'll call Rashid and ask him whether you people, you say Allah of Israel, Allah. A Muslim will literally faint and still vomit in his fainting because he can't see himself chanting Allah of Israel, Allah of Israel. Hey, it's another rubbish. Babu Dokotela Babu wesizwe bawujabule mfana pleasure kahle nomlungu. Ngalo nje angisonto indawo. Ngiright nginjena. Babu Dokotela mfana umhlehle kahle nomzulu amancengesi. Ithi into yakhona ngiphathe umuthi, ngiphathe izinto zokusiza abantu, ngiphethe into zokusiza abantu ngifuna bona besiza. Kunamadoda othi uma ufika Babu Dokotela ukhulume noma yini kumina. Yabona angimfuni umuntu ofika kumina namehla aklina ngathi ukhishwa isisu izobe khishwa isisu. Ngifuna umuntu ofika mina namehla abofu ombona lo muntu kusokonke ubekhala because isima kusona asamja ayikho ijoke. Kunomuntu ofika ijoke nejoke ukuthi akakhale yena ngoba ngathi kuhlekiswa ngaye. Ngalo ndlela ngithi mina ngakhe induku laphana engithi mekufaka emakhosini, amakhosi afika ngitshele inkinga zakho, afika ngitshele gogo, afika ngitshele angitshele nje inkinga zakho, salukwazi akhulume. Ya, akhulume. Lamadoda ke wakhotha ngoju umusu uyacela. Ucele ukuthi lamadoda njengoba nginikhotha amadoda ngicela ngenzele ukuthi yabona kunensizwe esuke eSwazini yakhala lensizwe yakhala ithi Babu Dokotela kukho kulungayo. Ngawathatha lamadoda ngathi njengamanje ngizoshisa lamadoda ngawavusa ngawatshela ngathi ngayibuza igama lawo yasho ngavusa ngathi kini igcwele amathuna. Wathi Babu Dokotela ubone njani ngathi mina kuthiwa kini ngisho ukuthi igcwele amathuna. Wavuka umuntu omdala wathi lama uzakubiyiwe. Wathi ubiye kumebebiye ucingo liyawa. Asho lamadoda akhuluma iqiniso ngathi wakhothela amadoda wakhothe manje. Abe kwena uhambe nawo umusu uyahamba uyosebenza. Ngisho ukuthi ke lamadoda ke sikhothisa wona ngoju lwenyusi. Ingenzela ukuthi umuntu azi ukuthi uma efike ekhothisa lamadoda into abeyilindele. But into engiyenzela umuntu engimbona ukuthi uze kumina ngokungethemba, uze kumina ngoba ezocela impumelelo. Impumelelo isifikile. Isekutheni ukuthi lukhona inoju lwenyusi engalisebenza ukukhothisa yena. Asizakala umuntu. Engisho ukuthi abantu bakithi eminyangeni we are not happy. Ebunyangeni we are not happy ukubona abantu ngoba mina mhlazane ngidlula lana mina ukufa kwami angingabazi ukuthi kokwenzekani. Kazi yonke into. Uyabona mina mengifa into eyowenzeka kobe sangathi kunqama kugesi. That's number 1. Kodwa tswi mase kuba mnyama. Umuntu oqhamuka kuqala kumina obefaka ongiyani.
ungiyane ilento esifana nje nomqhele but umqhele ilento enelengela ngemuva yena uyobefaka ungiyane oyobe umhlophe yonke indawo omnyama la ngaphambili bese ukhumula nginike wona mengithi owanda ondiyana athi lo owakazungu wasiza umntana wethu wayeyinyanga wamfaka ichannel athi lo owakasibanibani wasiza usibanibani ewukuthi wathi lo wakasibanibani kuthatha imqhelo igcwala ikhanda ngihambe ngiyikwela amathonga ngifika lamathonga bese ngima ngezantsi bese ngilinda ukuthi bangemukele basho bathi umfana omuhle njengekhehle umzulu amancincisi namhlanje ulana kwela amathongo siyagidela siyangenza ngaphakathi angiyizulweni mina ngiyizulweni ngoba angazi umuntu angilisebenzeli izulu mina ngisebenzela ukubona abantwana benu behleli la kwi-channel abakudo bengakhokhanga ngisho isenti elimnyama bese ngithi labantwana laba bakhuluma indaba ithongo elibanike kona bakwazi ukuthi baphile kusasa ilonto obabudodela yenzayo akukona ukusenzela izulu lokho akukona ukusebenzela izulu not for socialist it's for evangelist people not socialist people I'm a social I need to see people prosper I need that Babu Dokotela ufana mhlanje akhehle nomza ngami ngifuna sikhulume lana ngokuvusa ingane kaMantindane ingane kaTekoloshe abantu ke siyabavusela nginabasebenzi abavusa abakusiza ekuvuseleni uma sizokuvusela le ngane leya sikwakhela wonke ngeke wachaza masika khona sikwakhela wonke umcimbi khona swakhe mase sithi ke manje lembuzi lena sihamba manje sokuvusela ngoba ivuswa ngembuzi lento sesiyakuvusa lapha nakuphathwa ispeti uzokunika umfana ispeti athi nazi ispeti nanti ithuna imbake lethuneni siyayivusa ke manje lengane uma uthi hayi ngeke ngiyasaba ukumba uma usaba ukumba uzothi hayi uma umbelwa yimina kuzoba 1000 iyakhokhelwa le nto ngoba lo mntwana uthatha sonke isinyama ngoba ufuna mebuya lapha aqede lapha ogezwa ngentilezi ngoba usuke ethinta elinye ioffice lapha engabe lithinto wena usuqale wagezwa before uzelana ekule office manje uma usangasakwazi ukumba uthi akomba umunye umuntu uzokhokha engisho ukuthi ngifuna bazi abantu ukuthi bangathi mase befika emathuneni bathi badodela ebusuku lapho sikhishwa u1000 akubanga kuhle no angeke singibele ithuna sibe senza umsebenzi wakho no ngeke engisho ukuthi mase kuvusela le ngane iyavuka ke le ngane ke siqamba igama nanti igama la uyalibona le gama ufuna ungalikhohlwa ngizobe sengekukhandela umuthi ngithi mina sifikile le ngane ukuthi Babu Dokotela akafiki bese kukhandela umuthi ngiconnecte ke manje kuwena siconnectwe mina direct ke manje ngi-add kuwena muthi Babu Dokotela ayisifikile ithe yathi iyona ke ingane lo ngane leyo ukukhipha umuntu oxakekile umuntu nje oxakekile uthi Babu Dokotela ngicela ungenzele bahleli manje abantu eCape Town balinde ukuthatha amabhanoyi babuye bazothatha umsebenzi wabo lo ababewenzile abanye bahlele koLimpopo basiwenzile umsebenzi wabo ngoba uyawenza uhamba ubuye ezweni lakho uphinde ubuye futhi uzowuvusa ke lo msebenzi uzowuthatha umsebenzi ingane lesikuvusela nolungisa u30,000 bese uthi ibalance ka70,000 uphinde uyikhokhe futhi abantu laba bafuna ukuthi ngibavusele izidalisa ukuthi ngikusho lokho angifuni ukuthi uzohambe kakhulu uhambe into umsangano bantu bakithi ningafuni ukusilandela mesihamba ngihambile ngaya emazweni nje ahluhlukene eSwazini ngile Mozambique ngile Egypt ngile Malindi ngile eMalindi isho lento yakho iseKenya Malindi ngile Chitente ngile Mzuzu ngile yabo ngihamba indawo eziningi and I've seen it bakithi I've seen it ngiyacela ukuthi idla lokho udlo phambi kwakho ku right lokudla okudlayo njengamanje ku right ngoba le ithwaleni ezifunayo bakithi zangaphandle Nkosi yami mina ngiyinyanga I'm not a devil worshipper I'm not a satanist kunezinto engeke ngizenze because of my ethics angikwazi ukuzenza lezi zinto angikwazi ukuzenza busuku lemini awukwazi ukuthi ungathiwa wena wenyanga uphinde wenze lezi zinto ezenziwa kula amazwi la wena la amazwi awenzi into eseBhayibhelini noma ekwidictionary they throw you under the bus and bring you over again and ubone ukuthi no I'm in a wrong space at the wrong time I spend it so much time but to be in a wrong space engisho ukuthi izithwalo zangaphandle zibalekeleni bakithi eUganda east side of Uganda north east side of Uganda njoba umnyama kanjalo ungase ungabuye because of your language barrier they assumed ukuthi uyisilwane and they can eat you ungasungabuye
kade uthe uyothwala ufike ungabuye ubokhari ama organs akho bafake egubhini and zibalekele izithwalo zangaphandle bakithi ngeke nginitshele yonke into ingane yakho njengamanje kunalo baba ohlala eLimpopo isempumalanga le khona ithandana naye ayikho into anganenzeli la ekhaya yona. Listen to me carefully. Izithwalo zangaphandle ziyingozi. Lo baba ayikho into angayenzi lengane uyayifundisa evarsity iyenza yonke into isidom ukhokha one way lo baba. Into azoyisho ke manje lo baba one day uzothi abaye eThekwini eholiday bayize eThekwini ingane yasakho konke azoyenza baye eCape Town kungenzeki lutho. Ayibuyise bahambe bayesiqiwini ke relax ke bonke hayi lo muntu esikesishaye naye indawo akangenzi lutho. And eka futhi ngisho ukulala nami siyasihambela nje ngizilala namadoda ami lengifeba nawo ngiyahambela nje nobaba idla imali ushutha nami nje nabangani bakhe babothi ngimuhle kanjani. Listen to me carefully. Izithwalo zangaphandle zingozi. Lo baba into azoyenza uzokutshela iqiniso ukuthi uyakuthanda and yena uphila ngalento ngezigubhu uyilanda enyangeni just ukuthi khona ingane izo relax izofika ingane ehotela kukhona isigubhu mase bezolala sibekwe ngapha ohlangothini la lo baba uyivulela iBhayibheli uzifundela iBhayibheli uthi lo ingane ibuza hawu ufunda iBhayibheli kanti ubuphatha nemithi athi phatha uNkulunkulu ngiyamazi mase ithatha lo iBhayibheli alibeke lapha eduze kwesigubhu alala bheke phezulu bayixoxele nengane mase ithatha ingane ayibeke la engalweni ayiqabule esiphongweni ayitshela ukuthi uyayithanda akhipha imali around 100,000 awubambe kanje athi le mali le ngifuna ukuthi njengoba unengane ngikunika yona ibambe le mali ngifuna uyayisavela ingane yakho ukuze ukuthi mhlazane kuthiwa ngiyafa wazi ukuthi kunemali oyisavile ingane izobulawa yini athi wonke umuntu uzofa egcineni uzobe seyibuza ke lo baba ukuthi wena mase uthi uyafa what can you do for me yini wafika ungicelela noNkulunkulu njengoba ngiwenzela yonke into bazali bakho kufunda ngisho umakhelwane wakho umuthe nje umuntu angimsize ngemsize what can you do athi ayibo nabona mangifika nje uNkulunkulu angamtshela nje uNkulunkulu akakwenzela ukuthi nokuthi ikhulume ingane ikhulume yabona isikhathi ikhuluma hey ithwalo zangaphandle sihlukana nazo ngoba mina nginika izithwalo la nitshela ukuthi ngiyasangana ekhanda ithwalo zangaphandle yabona ngesikhathi ukhuluma nale ndoda either uyingane noma uyona ingane mhlambe uyayenesi uthandana nalo baba lo nalo bhuti lo uzokhuluma athi bebe wami mncane ngiyakuthanda yeso athi ziqala ncane ngikuthanda athi akukho okunye ongangicelela kona ethi hayi lowo kuphela indaba unelutshwana lo kuphela basena akubambe umlomo namakhala akuvale ngqi ukuphefumula uthi petu cha uyadlala mase yakudedela yabona isikhathi ekudedela uzothatha isigubhu lesi asondeza ngesikhathi uthi ihabe sana sivala isigubhu athi mhlathana uyangijwayela akubheje imqalo ekhanda libheke emuva akugoqa ngengubo kanje azojwayela kabi wena la izithwalo lezi uyabona ngesikhathi kade esondeza isigubhu uyakudedela ngesikhathi udonsa umoya ufake esigubhini sakhe uyazivala isigubhu usibeka lapha yana uyaqedela uyakurola ugoqa ngengubo lapha ezantsi ukhulume nesecurity la camera wadlali ukhulume nesecurity ukuthi alicishe le camera ingabukela wanika nje imali nje enhle njengahluphile and thereafter wagabsa wasifaka la and ugoqa ngengubo yakuthatha yokufaka emotweni and thereafter ukushiya yonke into ne-cellphone yakho lapho uzokushiya yonke into lapho uyadisappear phinde umuboni because ufile abantu bakini abamazi bazi izenzo zakhe kuphela wena usuhlala lapha isigubhini sakhe useyokwenza enye intombazane azoyifaka futhi nawe la uzosebenzela yena forever phumani esigubhini ezithwaleni zangaphandle because le ithwalo thina esiziphethe ithwalo zendabuko ithwalo zasemandulo akuzona ithwalo zokukhohlakala engisho ukuthi njani ifuna nje izithwalo phumani kuzona Babu Dokotela kwazama ukwenza phone call ngifonela baka JAC Motors in Port Shepstone bengifonela ubaba ubulala sifuna ukuthi bakhulu basichazele ngamaveni abo ukuthi banahlobo lamaveni and asikaze ke simthole
Ngisho ukuthi engamtholeni kwethu lokho ke akusho ukuthi angizomfonela ngizomnika nje isigaba sokugcina ngoba people abathi basuke befuna ukuphakamisa amabhizinisi abo kufuze ukuthi sibasize iyakhala ke manje sifonela kwa Jack Motors inamba yakho nithi 0810351585 ngifonela ubaba ubulala sifuna ukuthola ukuthi siyamthola yini uma singamtholi it to be on record ukuthi ubaba Dokotela has done his part to call le ndoda lena wasifuna ukwazi ukuthi imoto lezi ka Jack ziyatholakala yini noma zithola mailbox number 0810351585 please leave your message after the beep. Babu Dokotela babu Sizwe bawujabula umfana muhlo ngathi khehlela umuzulu amancingisi nyanga yami uma ungenayo ipassport uyi red flag isikhathi sokuthatha ipiki nebhakede uyomba imithi siphelile le mithi efunwa abantu ayikho ngakini thathana ama passport ezinyanga nihambe thathana ama passport nihambe and nawe wenza ibusiness nawe uthi uyalingana wena nontanga bakho uyabona if igama lakho lingakaveli ku Google bazokubuza ukuthi we were searching for your company how to find you on Google we need to find you on Google be on YouTube be on Google yabona mina ungena Google nje Babu Dokotela boom kuyavela nawe ungakaveli ke ku Google there is something wrong ngawe do something about that ngifuna singenele magic ring sinikile abantu magic ring extreme magic ring abantu abathi Babu Dokotela siyasebenza nonkosikazi ngiyiphoyisa unesi njengamanje Babu Dokotela asinayo imali sisaba ngisho ukuya emall mengene emall mina ngihlala emotweni ngoba ngifuni sihlangane nalabantu esibakoleta kungcono uma behlangana naye uyakwazi ukwenza ukuthi uma sesifica umuntu sisobabili kuzokwenzekani ngifuna umuntu othi Babu Dokotela nginawo 20,000 ngicela ungenzele ngifuna ukuphuma kule mpilo lena ngifuna umuntu oku real estate othi Babu Dokotela ngizama ukudayisa ngezindlela zidayiseki ngifuna umuntu mina onento ayenzayo othi Babu Dokotela kukhona okuncane ekuzamayo but akuvumi kona yini ongangisisa ngayo but ungangithwalisi ngoba sengizwile ithwalo zenu zikhohlakele ikhona ke ring magic ring extreme 20,000 rand uBabu Dokotela afuna ukunika especially you this video is made for people like you I knew about you I was taught about you Babu Dokotela babu Sizwe bawujabule fana pleasure khehla siyabonga Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani bawina amaloto bawina casino imali yazizela bathandwa abantu bathola imisebenzi kalula impilo ilula imali izwabona kungesikhwama semali nawe ungayiphila leyo mpilo thwala ngesikhwama semali njengamanje khohlwa okunye ngishayele ku 063 noma ku 082 khumbula lesikhwama sihlala emotweni ekhaya noma ehhovisi asithi into abantwana